Siyabingelela emagumbini amane omhlaba, uDlamini lo useMpumalanga, umthandazi. Mbulo khona ekhaya. Namhla uyabona ukuthi ayikhona. Ngathi bengihlele elangeni. Bengisekhaya la ngizalwa khona. Bengiyoklina ibala, ngiklina futhi namathuna lapha lele khona bomkhulu nabogogo. Ngiyocenta, phinde ngijova ukuthi kube kuhle indawo ibukeke. Njengoba iBhayibheli abangasekho asibakholwa kodwa siyakholwa ukwabalele bawovuka mhla kukhalakala kwecilo. Abakithi abantu abalele lapha igazi lami. Kumele ngibacentele balungisele ukuze into zami zohamba kahle kuphi emhlabeni. Ayikwazi into zakho ukuhamba kahle uma ukhohlwa abakini esebalala. Abakini esebalala umsubakhohlwa, umsubalibala. Ngasonke isikhathi hlale wazi ukuthi abakithi abasekho emhlabeni bomkhulu bogogo bomama ngibabeke lapha. Njengoba babeke lapha makagcwala umena, makagcwali ihlahla. Makube kuhle, kube clean, mbukelo khona ekhaya. Alithi iBhayibheli uma sibasekho emhlabeni sayisikhohlwa ngabo. Ungakhohlwa kanjani ngemvelaphi yakho? Ukhohlwa kanjani ngenzalelwane yakho? Ungakhohlwa umzali wakho wena na? Kurong lokho mbukelo khona ekhaya. Singakhohlwa ngabantu asebalala. Bayiko konke empilweni zethu. Bayovula izindlela zethu ezivalekile. Bawusivulela imisebenzi. Konke sikufunako sicela uNkulunkulu nabo siyababiza mase sicela ukuthi lapho lele khona bazali bethu niyasikhohlwa futhi niyasilahla. Mbukelo khona ekhaya mawufuna zakho zihambe kahle. Angisho ukuthi ukholelwa kwasebangasekho emhlabeni kodwa bazi ukuthi bayini empilweni yakho. Uyini baba wakho kuwe empilweni yakho? Ngiyavuma asekho emhlabeni but uyini kuwe? Mama wakho uyini kuwe nje wasekho emhlabeni? Mkhulu wakho uyini kuwe nje wasangasekho emhlabeni? Gogo wakho yena, baba wakho yena, ihlobo zakho mhlawumbe umama wakho. Abangasekho bayini kuwe? Uma bawutho kuwe noma sebalala lapha enhlabathini lapho nawe uyogcina ufuna ukulele khona kubo. Mawubazi ukuthi bayini empilweni yakho balungiselele. Clean indawo yabo ibe yinhle. Ngoba mhlana walala uyofuna ukulungisela le ndawo uyobulele kuyo. Umsukhohlwa ngemvelaphi yakho, umsukhohlwa abantu abangasekho emhlabeni. Mbukelo khona ekhaya ufuna lokho ihambe kahle ziphumelele. Inhlabathi inamandla. Inhlabathi ingenza ukuthi uphumelele, inhlabathi ingenza ukuthi uhlupheke futhi. Ngale iBhayibheli mhlophe ngithi inkosi inibusise, inkosi inikhanyisele niphumelele ngani zakwethu. Umthandazi Dlamini lona useMpumalanga. Mawumdinga khona efonini yakhe. Uyatholakala efonini. Noma ufuna hlola online noma ukude kangakanani ngizokuhlolela. Kuhlele ikhala lakho ngivile kahle empilweni yakho into yakho ihambe kahle. Zikhona ekhaya iwasho eziningi ezihlukahlukene nazo. Ziyaposwa zifike lapho ukhona khona uzihamba eKorea ekhaya mbukelo khona ekhaya. Mhlawumbe ufaka icela iceke, ufuna ukugeza, ufuna ukufutha, ufuna ukuphaza, ufuna umsebenzi, ufuna imbiza, udinga iphepha lakhaya, konke uyakuthwala lapha ekhaya siyakukhoriyela mbukelo khona ekhaya. Inkosi ibusise, inkosi ikhanyisele ikunikeza amandla. Ngiyanithanda nonke abalandeli baka-YouTube naka-TikTok futhi ngikhona. Ngicela nisubscribe, nikhomente, nibheke kakhulu amavidiyo ami, nenze aphakame kakhulu ini ama-viewers. Niyazi agcina ngivula elinye ipage ukuthi abantu bayihekha ezinye izinto basithi siyazenza la. Inkosi ibe nani, uDlamini lo uthi kithi nonke phambili ngempilo zenu, phambili ngempumelelo. God bless you mbukelo khona ekhaya. Inkosi ibusise. Amen.